nendlu yakho nabathanda mina. Wawakho usuna umkhumbi wahlekwa yizwe. Mayeqeda kwakho umkhumbi wawakha bambuza baningi. Babuza ukuthi hayi man le ndoda lento yakho singathi ayenzi kahle isense izokalayo. Yini uhamba ngawolwandle? Angibuze nje bazamibhekeni ngisakhuluma. Uma singacela ubaba la nomakhe sicela bakho umkhumbi lapha la yabona lapha esayithini bawakhe kubuza abantu bathi abantu yini leni yakhala nakho isondo cha sakho umkhumbi abangema ngala bathi khona umkhumbi wakhe wehlathini nje athi umkhumbi wakhe wolwandle lapho kunamanzi khona. Kodwa manje uJehova usizoveza abakhe njengoba kuzoqala iPhasika. Bakhona base. Haleluya. Owakho umkhumbi no ehlathini entabeni. Wakha umkhumbi balwa naye abantu bamhleka. Bambiza wonke amagama base bathi usangene. Manje mungabuza ukuthi khona umuntu ongakho into eserious kanje sangene. Bakekho. Ibona basangene. Kodwa ngoba ningi ngeke batshele. Namhla kunjalo. Kunjani bazalwane? Ungakhathazeki uma khona inkinga obhekana nazo nilalele bancane. Zokuthi ma ukhonza uJesu uzehlukanisela yena. Abantu bekhuluma besubona sengathi awukho right bona bangekho right. Uma sewakhile umkhumbi bambuza abantu abaningi bamhleka basho konke. Uyazi wakhuluma into eyodwa wathi cha uthe uJehova. Ngiyayithanda le. uJehova uthe. Ungabuzi ma uJehova eshiya. Mayithe ukuthi usesimene sinjani ukuthi wakhile umkhumbi uNoah wazowuqeda wahlala phakathi 1 2 3 4 5 6 7 days. Waqhamuka isandla esinqonyiwe asangayelwa nini sathi no lethi ikhiye isandla sisuwafanya sathi Noah lethi isikhiye uthathe isikhiye uNoah faka sona isandla safaka. Amen. So khiya yonke iminyango salungisa amawindi. Ngazobheka ukuthi njoba sivala amawindi angeke akhisho ukushisa. Nelwane ngeke sizwe ukuthi kuvala amawindi kushaya umoya. Kodwa amawindi kanjani? Yakwashaya umoya saphuma isandla sahamba. Kophela usuku olodwa lwesibili olwesithathu oluphelelisa uNkulunkulu laqala nje laguqubala isandla sithele. Isandla sasithele isandla ngosuku lwesithathu lathi waliyadlula lathi waliyadlula laswelana kakhulu laqhubeka lina. Ngiyayithanda le ndaba ukuthi uJehova wenze njani kanti ulindi weekend abantu beshadisa ngoba ngiyayibuka le ndaba yokushadisa kwabantu. Usho ungafunda iBhayibheli yokutshela shadwa kakhulu ngicabanga kwakukikizwa nje abanye bakhala ukuthi kodwa sishadisa kabi imaliyana lana kakhulu ngaleyo weekend bese ngiyacabanga abaye bafake izimhlophe bangene emsebenzini abangawulindele
laba bakhapha abantu abayoshada khiphana amanzi mopho amanzi azongena engutsheni kamakoti babathe imopho yahluthuka amanzi akhuphuka hayi wathetha umakoti khiphana amanzi ngiyemshadweni washo ukuthi ayikho indaba ukhipha amanzi ayanda uthe bona umakoti ayisondele emadolweni yacwila ingubo yomshado wabantu laba kade bezimpele sinabo bagcina manje sibayithintitha baze bagibele ematafuleni afike etafuleni nilalele afike etafuleni amanzi babathe adlula itafula kwasho ukuthi umakoti into afanele ayenze manje akusayiwe emshadweni wenyama sekufanele ahlubule lengubo abone ukuthi ugibela kanjani ezihlahleni ngeke ugibele phela nengubo emhlophe walahla phansi konke lokhu wagibela ezihlahleni nabo njengabagibela nalabo kade bethe amabele maningi sizotshala kwaphela ukuthi amabele maningi nombili uzoba mningi base bekhumbula abantu ukuthi leyanto yayisho noba kusiyo yini ngiyamizwa bakhumbula leli khehla sathi kugugile yiyo lemvula nayi imvula manje sidudula inkomo ihanjiswa ngamanzi kodwa seyibona seyihlulwa ngamanzi kanti bayadlala ngakusasa utholakala ukuthi nosesihlahleni uhambile bakhona bazama ngiqonde njalo ukuthi umusa wephasika ubheke ukuthi uzokhetha abathile abaningi bayafa ngokuhleka washo ukuthi nabahlekayo ayisekho into ebasizayo sekufikile usuku ngoba neluka Jesu luzofika uyabona nje wakufike lolu luqala mhla ka-18 hayi umfanekiso wentesa uthi lihle kahle iphasika ngoba ukhona umnikazi walo uzofika bakhona bazalwane wathi noma abanye bedudulwa amanzi besaphila baze bafike emkhunjini ngoba yayingasekho indlela badudulwa ngamanzi bafike emkhunjini babamba bathi go bagogoza late amanzi manje asiyawuphakamisa ngisho amanzi awenze njani yabona ukuphakama into manje kade inganakiwe lento esikhuluma ngayo njengoba inganakiwe nje uma siyenzeka uzomangala nawo cabanga ukuthi lento ingakanani isehlathini kodwa izwi lenza ukuthi iphakame Jesus bayeza abantu yaphakama babathi bayazama waphendula unowathi ngiyanizwa noma nganiboni ngiyanizwa into ebeyinkinga isandla ufike sesandla sikaJehova sathatha ikhiye angisakwazi namukumsiza isikhathi sami sokumsiza sidlulile ngikhulume 120 years ngaphinde ngathola 3 months ngaphezulu ngikhuluma le ndaba bakhona bazalwane uthe ufuna umusa 120 yes aphinda nike inyanga ezintathu aphinda nike insuku ezo7 ngaphezulu musongaka bakhona bazalwane uJehova uthembekile nilalele akugcinanga lapho
kunezinto ezibili ezenzeka emva ka 40 days lephakathi. Ngithe soxoxa namhlanje emva ka 40 days uJehova utshela uNoah, thatha igwababa, alibona igwababa lethanda ukudla, liyochecka emhlabeni kunjani, amanzi ehlile anjani. Ligwababa lathi bangisiza inyama nje, ngiphindele lapho ngishiya amakhanda abantu nje layidika laze lalala phezu kweduma. Ngiyangizwa, laze lalala phezu kweduma. Wabona nokuthi yabona lo ulibale inyama emhlabeni. Yabona makuthiwa shisa umhluzi, ushinyama, intshumayelende. Ngiyangizwa, mawuthunyelwa ijuba, thuma ijuba lahambe emhlabeni yobheka, ayilabona idumbu ijuba lathi hayi le nto ayizwani nami. Kodwa into engizoripota ngayo ngoba iripoti iyafuneka, angithathi iqabunga lisegatsheni, angithi lathatha iqabunga lahamba laphindela kuNoah. Jehova wathi uyabona ke bonke abasegatsheni, uyalibona iqabunga lisuka egatsheni. Akasho ngoyena uJesu ukuthi mina ngihleli la egatsheni, nina ningamagatsha amancane. Wakuthatha wena ubuyisela kubo, basala basenyameni. Aningizwa, basala bakuphi? Abasenyameni. Vele mungayizwa le ngicela ulale-ke namhlanje. Mungayizwa, basala basenyameni, basala abanye abahleli egatsheni. Yadlula indaba nikhona. Ngaphambi besifundela amakhosi angifundela uJoshua 24 verse number 15. Ngiyadlula nje, unembuzo ekuzwayo njalo nezokuzwa nakuleli phasika. Ngiyakumema na uze kuleli phasika nesekhona. Sizoxoxa nje singabanga umsindo, senze njani uSathane azaphathwe yiflu. uSathane uzaphathwa yini? Iflu. Uzokhwehlela. Anizwa uSathane kanjani? Siyahanjana kumakhosi aniyazi ukuthi sifunda phi? Amen. Awufunde la 24 verse number 15 awufunde kaJoshua 24:15. Yebo. Uma kukubi emehlweni enu kumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi kubani eniyakumkhonza. Uma kunjani? Uma kukubi Kwenze njani? emehlweni enu kumkhonza uJehova, yenzani njani? khethani namhlanje ukuthi nini lokwenze njani? kubani eniyakumkhonza. Yazi ukuthi awuyizwa le ndaba ukuthi inkulu kanjani? Kuzohlukaniswa lezo zinto. Amen. Ungayiphoqa ingane yakho ungafuni kuze phasini. Bazalwana ngiyizwa. Aningizwa kuyakhetha. Ushumeni wakho wamenza njani? Osiyami. Leni zohlukanisa. Yebo. Uma umuntu kukubi kuye ukhonza le ndoda. Akayikhethele. Jesus. Uyabona lapha kumenywana kusiya uKhisimusi.
Uyazi masikhuluma ngokwesim sithi salelwe inkosi yokuthula. Kodwa masifika la sithi khetha nisembedeni. Uma kukubi myeni wami. Ungathandi. Sithando sami zokwenzela amasaladi. Dlana amasaladi ngisakuJehova. Yebo phela. Ayikho inye into engizoyikhuluma. Kodwa ngizoyisho nje ukuthi ngiyakuJehova. Sala nokuthanda. Awunkosi. Ngisakho awufunda kahle le verse. Abazalwane bayizwe kahle babomntamo le ndaba bayizwa le. Uma kukubi emehlweni ukumkhonza uJehova. Yeah. Khethane namuhla. Yeah. Ukuthi ubani niyakumkhonza. Noma uNkulunkulu ababakhonzayo ihlo bese ngaphesheya kumfula. Yeah. Noma uNkulunkulu bamamor enhlala ezweni lawo. Oh. Kepha mina nendlu yami Hayi. siyakumkhonza uJehova. Bani? Mina nendlu yami. Asona sonke bani? Mina nendlu Bani? yami. Ngiyokwenza njani? Siyakumkhonza uJehova. Awusibongele izwi lenkosi oba sazoxoxa kancane. Sibonga kakhulu umoya ongcwele ekseni nje uNkulunkulu namandla wonke. Ubukhosi siyakuvuma bakho ekseni babo namandla wonke. Siyawuvuma umangaliso kaKristu uNkulunkulu namandla wonke ukuthi wena wabushiya ubukhosi ngenxa yethu. Wehla wafa ngenxa yethu. uNkulunkulu ongcwele siyabonga egameni lika Jesu. Siyabonga babo namandla wonke. Ngegama lika Jesu qhubeka wambule indaba yephasika ngencebo yakho. Qhubeka wambule izwi lakho uNkulunkulu namandla onke. Qhubeka uhlukanise babongcwele egameni lika Jesu inhloko nesikhandi. uNkulunkulu namandla onke namhlanje kuseni ngegama lika Jesu silungela ukuzwa baba wethu ongcwele nokubona inkazimulo yakho. Silungele Nkosi uJesu baba wethu ongcwele ukwamukela izwi lakho njengoba linjalo. Thatha indawo yakho ekseni nazi indlebe zethu inhliziyo yethu uNkulunkulu wami ongcwele egameni lika Jesu isoke uyisokele wena ikuzwe khuluma nathi ngegama lika Jesu. Mana nencebo yakho ke Nkosi uyisebenzise empilweni zethu ngoJesu Nkosi. Amen. Ngicela siliphindele le verse ibe sesiyalikhuluma nawe nami. Ngoba awuseyena uJoshua. Sekhuluma mina nobani? Awuphinde ufunde. Uma kukubi emehlweni ukumkhonza uJehova. Lalela, uma kunjani? Ube emehlweni ethu ukhonza bani? khonza uJehova. Ngicela ke uhlukanise kahle. Ungasabiza abanye. Ukhomba impilo kabani? Uthi kimi kuyavuma. Ukhonza abani? Haleluya. Ayikho impilo. Noma ngabe isihlobo sakhe ipayinjani la? Ayikho vume mina. Akuvume bani? Ungaphoqi umuntu noma ingane yakho oyizala ini. Mayingafuni akukuhle emehlweni akho. Niyangizwa? Akunjani? My Jesus. Basalwa. Ungalokothi uyixabanise noJehova niyangizwa? Ngoba uzophoqa ingane yakhe iye nenhliziyo ungesiyo. Uyithole umphoqi usuma esayidini likaSathane. Kanti ziningi indlela zokuya ephasini. Kuya umuntu ovunyelwa yini? Yikho kunesidlo phakathi. Okay. Sanibonani kunani? Kuphi khona? Kuze oyiyele sidweni akaphoqwa. Amen. Amen. Hallelujah. Nikhona esontweni. Hallelujah. Ongene sidweni
uyamyele uyazazi ukuthi yini emvimbile mawufuna ukufaka isandla kuye ngeke singene nilalele basi ngasibe njani into ongayenza ukumphoqa adlicala isidingo singekho phela le ihlukanisela izinto zokuthi ungayingenise esigogweni noma uyingenise ezulwini kade awuzungena hayi mina ngumzalwane ngibonile ngezihlilo umzalwane udla yini kudla umlomo inhliziyo ayikho iright lonto manje lapha singena ekuphasika akekho ophoqwayo novakashile omunye isuzo ayichithela istress sakhe ungambuza ukuthi iBhayibheli awuliphethe ngani anenzwa ngithi nohleli phambi angithi uvakashile akasho ukuthi usindisi uvaka njobe hleli nje ebukela lapho ushome gida akana ndaba uzobukela umuntu onjani manje miyekeke ungamqini ngeBhayibheli alikho kuye ungamqini ngensindisi yahlula wena kunabantu osukela bona kakona uhluliwe bona bahlulwayo shout hallelujah bakhona bazalwane Khuluma ingcwele ngalento engikhuluma uthi nihlukaniseleni oBarnabas okwenza umsebenzi kabani bashiya abasalayo nifuna uyiswa kahle nisifunda uma kubi hey my God hallelujah ukhuluma clear mini Nkosi ukuthi le ngeyomuntu ofuna lokho kufuna uyabona uJehova ngizweni kahle nikhona ngco haleluya akukho la iphoqa khona umuntu uthi ngimi ngasemnyama ngishane noma ngaphela 100 years noma ngakuphi wenzani awuJehova ngathi umnini mandla wonke yebo umnini mandla wonke kodwa senifike lapho umuntu ufanele akhethe khona akwona Jehova ungamphoqi ngani umntana Nkosi cha ngeke imphoqi haleluya yazi ukwenza ngamphoqi ibona phakade yakhe Nkosi yami mina njengoNkulunkulu ngiyibeke etafuleni ngathi ufuna inguna phakade akayitafula manje ngeke ngiphoqi umuntu kumise etafuleni yazi khona isilwane engisithandayo imbongolo nehashi ngiyithanda lezilwane ngiyithandela into eyodwa impilo eziphila uma sidle kahle bese usiphoqa ukuthi asiphuze amanzi asikuhluphi ushaye ngoba sina indlela yokwenza siyafika sesingene kuwo hawu bandla bese siya sithi ngishayeka ngazi ukuthi ngenze njani ufukela ukungishaya ngenze kodwa manje sengisema angenze njani amaphuzu kamafuni cha amanzi angiwadingi awuyisi isikhathi sawo kimi hey Nkosi yami esawo kuwe haleluya lento ngiphoqela yona iphoqa wena ungangifaki na alright yimi hashi igcine lichama likhombisa ukuthi angiyifuni lento liphumelwe indlela utshani Nkosi yami ngakho ke la sikhuluma ngomzalwane ofanele ungamphoqi Jesus le nkonzo ibizwa ngephasika izohlukanisela yes uyabona njengoba wehla uJesu wahlatshwa wahlushwa wabethelwa haleluya walinganisa ukufa Jesus wavuka ngolwesithathu yes Lord wavuka nebandla yes Jesus baningi abangavukanga hayi ngoba bangalaziswa kodwa bazehlukanisela bona bathi cha noma kuzwakala
ngeke sibuye kukuthi Nkosi yami. lolo hlobo lukakapheli luningi nanini njengoba luluningi nje ungacabanga ukuthi wanistore lukho kuwe nasekhaya kwakho lunjani nakwami lusekho nawe ulwenze njani nikhona bakhona bangcwele lolu hlobo ungathatha induku noma uthatha iphini ogoqoza ngalo leli nenza ngalesitambu uyishaya ingane yakho uyishaya iphihli ekhanda uphinde wena uyibophe ngesaka uyise eklinikhi bayise lapha eBBH boyithunga ekhanda kodwa manje uyishayelize ngoba ushaye ngaphandle washiya ngaphakathi inkinga enkulu indaba ingapha khulumani kophi indaba masikhuluma ngephasika nenkolo sikhuluma ngento ekuphi asikhulumi ngomlomo ukuthi umuntu athi ngiyakholwa yikho kufanele ungamphikisi umuntu mayethi unjani ya uvela ukhuluma ngaphandle manje wena udidwa into eyodwa baningi abakholwayo bonke basho ngomlomo bathi banjani kodwa mase kuhanjwa sekuveli ngaphakathi angiphindi niyangizwa emlonyeni kuvela ukuthi ngiyakholwa kodwa mase kusahamba kuvela ingaphakathi la besiyalimala ke manje ulinyazwa into engafanele ukulimaza nilalela yini manje ulimali mina ngiyalimala abazalwane mabenza lokho abenza cha bakhulume ngomlomo bathi bayakholwa kanti ngaphakathi awulazi uma esenza ngaphakathi bese uyaxakeka yikho ke sivula lenkundla ake kusize leli lingaphakathi kuwe ngoba liyakuhlula yabona ungazi ulahlekelwe izulu kade usucishe waliphatha wakaphatha usucishe waleze njani ubusu yakho nosulahlwa izulu ngenxa yakho ukuthi ubuki ngaphandle awufunda uLukas 6 ayithi sazoxoxa kuseni soja uyolala ungalala kanjani sakhuluma into awufunda 45 nilalele nisekhona ngithe lapha nomuntu angalala ungamiyeka lapha yikho into esingayenza ma umuntu efuna ukulala nje umgade engakusuzeli bese qala uthi akusikhona impilo Lucas 6 45 verse umuntu omuhle uveza okuhle emfuyweni enhle yenhliziyo nomubi uveza okubi emfuyweni embi yenhliziyo okusho ukuthi nje ukuthukwa nje ekhomba nangemina ngithi iminwe le ikhomba ungapha yabona ukuthi ngihamba neclass lingekho umuntu uveza okusemfuyweni yakhe yenhliziyo niyangizwa hayi ngoba kusonda kangaka awusondwa yilo muntu uzondwa inhliziyo kababa into ngaphakathi egcwele nilalele lento ezuthuka abantu wena kade uthukani umlomo wakho lo wenza ukuthi uthuke into ethukayo yini kugcwele lapha esibayeni manje uyachicima kufuna ukuphuma anithi amen man sathana haleluya nikhona basa cela uphindele le verse ngathi abanye abaliswa umuntu omuhle ya uveza okuhle
Emfuyweni enhle yenhliziyo. Olalela kahle. Kanti ubuhle bakhe abukho ngaphandle. Bukuphi? Lapha emfuyweni esenhliziyo. Okay. Nilalela kahle. Amen. Ngakhuluma kancane la. Amen. Uke wabona ukuthi hey sibanibane wakanoma kodwa umbi. Ngobe kodwa mawumbekile. Wayimbonile na. Bathi abanye siyabonga ukuthi umubi kodwa inhliziyo yakhe. Inhle. Kodwa umubi ngaphandle kunjani? Siyabona ke manje ukuthi indaba ayikho kulomuntu. Isendlini. Noma ngaqhamuka uvela hleka kukhiphe yonke into anayo akuhaka kunikeze konke okudinga niyayizwa na. Kodwa bebemkhomba kabathi ayikhona mnuzima. Mawumbuka ngamehlo. Ngaphandle. Umbuka ngaphandle kunjani? Uyayizwa le nto. Ya musima yena. Ayena ayikhona. Kodwa sondele eduze kwakhe. Udlula lohlala ephophoto. Ngoba indaba ayikho ngaphandle. Lapho masingakhuluma nesandla lethu. Abekho abantu abazoyizulini ngoba bekhandwe kahle. Ile obenza bayizulini inhliziyo ekhandwe kahle. Imfuyo yenhliziyo. Yemadoda. Hey muhle ngihlale ngibeka unwele lami longithi. Ngithi. Hayi ulwakho siyabonga. Asibuke lapha. Ukuthi kunani. Niyangizwa. Hallelujah. Indaba awulalela abamba ngesandla sisabuyela njalo kuJoshua. Ibangaqala indaba ngisaxoxa nawe ngithi ungakhathazeki baba umuntu mayikhuluma into Ayithandayo. Indaba ayikho kuwe. Senhlizweni. Yebo. Nilalela. Ungangifundela silungise kahle le ndawana uFirst Samuel sanibona nonke niyaphila. Inhliziyo sinjani? Khuluma sinjani inhliziyo bazana? Anifuni ukusho ukuthi uSamuel 16 oqala funda uverse 6. Bathi sebefike. Lalela la engwenza ngifundele ivesi uJobe uzama ukulamula ulwela indaba yakhe namehlo kaSamuel. Uthunyiwe uSamuel wezwe njani? Uthunyiwe. Manje le ntathunywe uzolinyazwa ngamehlo. Yabo. Nanokufanele. Ukuthi khona abantu abafanelekile ngathi inhliziyo ayifanelekanga. Ifanele. Manje ikho ukubhalwe leli vesi. Ngoba kunabantu nje abazobe begcotshwa kahle. Kuthiwa umfundisi uSibani banawo. Fundisa uNkosi hayi. Ngendlela owacula ngayo emngcwabeni. Kagogo wakhe wayevele ekhombisa ukuthi umfundisi akamfuni, akasifuni isiphiwo sakhe. Kanti abantu bobo bengaphansi. Wayelamla leyo ndaba ke la uzoba ufuneke. Wathi sebefikile wabheka uEliyabi. Wathi impela ogcotshiweyo kaJehova phambi kwakhe. Okabani? Ogcotshiwe. Uphambi kaba. Phambi kwaSamuel. Samuel ubuka ngamehla nithi. Akatshelwanga ukuthi akawugcoba bani. Akatshelwa. Kuthiwe hamba endlini kaJese. Amen. Ngizibonela inkosi kuphi? Khona kwaJese. Ngizokutshela mina ozomgcobela yena khona. Yena manje usebona abantu abafanelekile. Nikhona ubona abantu abanjani? Fanelekile. Angakanani kodwa abantu abafanelekile izinto kuwe. Muka bhecha sibamba nifanele. Yabona noma enyathela nje iphalo hayi.
ayinomethule lona Hayi Oh. uzumncome sefile sekume boy siyabonga uNkulunkulu siyabonga basase isoja besigijima naye isoja lindiso losigijima naye lapho sowukhona usikhawuzela uyakula impela ukuthi abantu bebengakubona ukuthi unjani kahle kahle wena unjani bakhona abasana awufundeke kepha uJehova wathi kuSamuel ungabheki isimo sakhe ungesinjani la ikhona ungesinjani uzoshesha ulimali manje abantu babheka ngezimo zabo kuseduze ukulimala kwakho funda ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe ngokuba ngimalile lokhu uJehova engabukiswa womuntu asibona uJehova kanjani okwani uyabona nje noyiphonsa kule ndoda eyifaka amazinyo yakhiphoka amazinyo yasala nesini ayibona ndoda ehlala isitimela ma yafaka amazinyo egolide wathi ungonizo wayiphonsa suyayisola manje ubheka njengomuntu akakushayi ubona imali ayenayo jimisini ebona imkukhe ngapha ukhona uRosemary wakhe ungaboni noma yindlu noma yintelo uRosemary ulapha isizathu wena wabheka namehlangothi akwathi hawu ngimtholile owethambo lami kanti unamanga Alishekile nalisukhe. Awuqedele. Lokho Jehova engabukiswa komuntu. Umuntu ubheka okusemehlweni. Kepha uJehova ubheka okusenhlizweni. Uyamuzwa Jehova. Anandaba nobuso bakho banekhanda elikhulu. Noma unenceghelende. Anandaba nekhanda elikhulu buka kuphi? Nikona. uJoshua ukhuluma indaba ayiqede. Athi uma ukube behleleni akekho nifosa niyangizwa kodwa mina lene ephasike kabani yami uqasha zikho nikhona abazalwane akusiye yethu ekabani Nkosi Jesu. Oh, umkhosi sathi uhamba kancane la ikhona indawo emthini enomkhulu ebukhosini bukaNkulunkulu ikhona indawo emthini
Amen ngomsekahleni ndabani. Ngifuna izizwakale kahle. Angizokuthetha nje kahle. Uyazi khona abantu abathanda ukuhlala lapha kumasabhabha ngithi. Akuleza zinto ezinkulu lapha. Zinamatshelede amakhulu. Woza sisi. Izohlala udlala ngayo. Akathandi. Ujwayele ukuyihlalela mfo. Mayiphuma bona umakela ngaba. Wetho. Kodwa usuzwile ezikadlamini. Atha mina kade ngayizwa. Mina sengikhathelele umuntu. Aphendukele lapha kwemzimela. Kodwa ubonile ukuthi lento yenza lapha enjalo. Akuye nje izinto ezenzana kwabo. Manje lapho uyamlimaza. Ufuna umenzela indawo enhle ukuthi akahlale khona. Angikahlali ngoba akekho comfortable. Ngiyabona abantu abayithandi into ethandwa kuwe. Akusibonke abathanda into ethandwa kuwe. Yike uJesu ngingasemnyango ngenze njani. Uyazi ukuthi akusibonke abathandiswa. Amen. Ngiyangizwa. Phela umdala wethu. Jehova. Uma indala nokubangazibutha ngekani. Uyabona? Akuthe ngekani kanti usashiye. Uyongena notwala bakho. Uyayizwa ke manje. Umhluke manje ufuna utwala bakho endaweni engekho khona yini. Godlela. Bakhona abantu. Hallelujah. Khona abantu abathanda ukunala nemkhoba. Uyabona ke. Ayo la lesiprince Zikhumbula khona. Umuntu wethema utrayini lokho kula. Hayi. Akusikho lokho. Khona ukulapha babiza. Uya lapha esakani khona lokukela abayini wena. Ilangavi. Usuka lemkhoba elanga ashimuzi wakhe omkhulu wakhe kodwa uyathanda ukulalela ngafiki unamadoda amahle ngathi amen aqoka ahamba nge-X6 Amen. ayathanda ukulala ufuna ukulalela ngafika athelo yimfundo amaxhosa ahlala esifuleni kwegqwa awodwa usibela yini uyathanda ibasuyakuthi nalento ayilandela lapha yini cha indaba yikho ngaphandle senhle Jesus. Yabona ke manje. Ayushibu. nisekhona asambili ngoba benguzama buyela lapha ya umakhosi oqala chapter 18 angithi niyakhona sanisumiye u25 funda u26 1826. yeah Bayithatha inkunzi bayinikwayo bayilungisa balibisa igama likaBhali balese njani balibisa khulumani igama likabani ayimfundo 25 Eliya wayesethi kubaprofeti bakaBhali zikhetheleni inkunzi nilungise kuqala ubani baningi ngimkhathele senzenjani lento ephasi umuntu akayenze njani bakithi nilalela nangempela bas uyazi la kuzoba uNkulunkulu ukhulunyiwe isikhathi eside
njengoba nawe unesikhathi sokudlala uhlala ukhuluma ngenkolo nsuku zonke. Lalela, ungalokhu ukhuluma into eziningi. Umuntu uma ekhuluma ngoNkulunkulu wakhe nawe wakho uenzilanga nebaqhathi. Balo isibonto banohlulwayo. Ningilalele. Eli ukhuluma indaba ende la. Uthi manje kwenzeka into eziningi. Izathu eziningi eyidalekela nizwe izathu engakalani. Kubanga into eyodwa. uJezebeli inkosikazi kaAhabi inzalo yamaSidoni. Njengoba inzalo yamaSidoni, amaSidoni ke ifoundation yabakhonza izithombe nabaphansi. Izithixo zonke ikhona zibaziwe, ezinye kubekwa amatshe, ezinye kuyiwe emathuneni njengoba kwenziwa namhlanje. Akusidenje into endala. Manje ngalendlela esekwenziwa ngayo isize ya progrenyo. Sekuhlatshwa kakhulu inkomo nezimbuzi. Wazi ukuthi uJehova uyabona sengikhathele. Ungcono ngikhathe imvula. Nemvula izokhatheka kodwa ngizokwenza ngomlomo kaEliya. Kuze kuphele utshani namanzi. Lisekhona ibandla ekhulumayo. Kuze kuphele ini kanye nani. Ya kuze kuphele lezinto. Ngibona ukuthi ke kuyokwenzakalana. Nangempela ke kwasho ukuthi kufanele ukhatho lezi. Thuma yena Eliya lothi uyabona Ahabi lento yenzayo nalenkosikazi yakho nalamadimoni akho ngizoyikhatha. Uthi ke ngelamiso. Oh hallelujah. Akho mvulezo. Nawe tshela abakha abaphansi bathela amathanga. Bawathela uzambe wayesithi ngelamiso. Jesus. Ayikho imvula akho amazolo akho mafu akho moya. Wathula kwathi. Kwaphela konke. Niyangizwa? Kuningi singakubala siyele kodwa ngifuna ubone la amanzi awasekho emhlabeni. Imvula isekho, utshani uphelile, ihlahla iphelile. Wafa inkomo, wafa konke. Nikhona ke bangcwele. Sekufika ke lapha khona okufanele kubuyiselwe isimo endaweni. Ilapha ke sokufanele umuntu akhethe khona. Ningilalela lapho umuntu ufanele njani? Usethi kuEliya hayi man. Ningabi manqika phakathi kweinhlangothi ezikhali. Khethani uNkulunkulu wethu. Sibone ukuthi uyena muphi ozoletha imvula. Bathi abantu awulihle lelizwe. Kunini silifuni. Lelizwe lihle. Uthi asikhethe. Sivele sikheli koNkulunkulu bethu abangaka. Ngoba abantu abangaphezulu ka400. Nabo uNkulunkulu abakhonzwa. Kodwa bahlula ukuletha imvula. Bafuna inyama nje. Bafuna utshwala. Bafuna ukhothanyela kodwa basho ukuthi wayesethi uEliya khethani. Oh hallelujah. Khethani namhlanje. Ubani uNkulunkulu enizomkhonza. Nikhona bazalwane. Ngoba nikhethisile bathi lihlelelise wathi usebe right. Asiyele entabeni eKarimeli. Sibize nabantu abangazi uNkulunkulu. Nezinja nenkomo nayo yonke into sibabize. Into kufanele yenze. Wavukwa abanye bavuka ngentathakusa ngo2. Bakhuphukela entabeni eKarimeli. Abanye badonse ihliphi bahambise inkuni benza konke. Uthi ke uEliya ke mina ngeke ngivuka kabatsheli. Bavuka kwagcwala kwagidisa ngoma kwakhala impempe kwenziwa yonke. Yabona nje into ngizoye ngutshele yona. Anisukume nabantu abasha nemani ngenyawo. Sukumani nihlalelele.
Niyakwazi lokho enibugida uthiwa yithomoya. Cha ngiyabuza niyakwazi. Anti kuyajabulisa. Akunasona ngithi. Niyakwazi ukuthi bavela kanjani? Yini ngakufuna? Awukwenza wena mthetho bakide. Yesa masinyane. Ikonenye ekitwa izangoma zika VVO ithayifana naye mawuthi uyayibheka yasuka entabeni yangena eKamu lapha ezitholele egolide bakhona base nakhuluma niyayibona lento eboshwa la bezwa ngelana lithatha kahle hayi ngikhulumisa niyangizwa yonke lento abazalwane bayenza kodwa bayasifela uthi-ke u-Eliyanisakona njengoba ligida kanje kuyosondela isikhathi ngoba kwakumkhuba wabo ezinye iy'thixo sayigidelwa kanje ezinye igidelwa lento okuthiwa yithunga ezinye sithi niyayizwa le ndaba ezinye iy'dunuselane zenzewa bagida yikho base bayisika babekujwayela ukuthi lezi iy'thixo uma beyigidela bajwayele ukuyisika ngemmese yini isizathu usathane ufuna igazi kodwa bona bengaboni njengoba nanamhla efuna ini funda. Okay, 26. Yebo. Bayithatha inkunzi abayinikwayo. 25. Eliya wayesethi kubaprofeti bakaBhali, zikhetheleni inkunzi nilungise kuqala ngokuba nibaningi. Nibize igama likaNkulunkulu wenu ningafaki umlilo nokho. Bayithatha inkunzi abayinikwayo bayilungisa. Banibize igama likaBhali kwasekuseni kwaze kwaba semini. Kusukela nini? Kusukela nini? Mina ngakithi ithomoya kusukela ekuseni uzoneni bayixele. Uthi musukhathele ngibuza ukuthi awukhathalanga yini. Ngoba impendulo uyithola umgidile kwejuluka wena waphumusa uthi kuwe. Ningayizwa kalingana kusona isono niyangizwa? Ngikhuluma ifoundation yalokho. Funda. Banibize igama likaBhali kwasekuseni kwaze kwaba semini ngokuthi Bhali siphenduleni. Kepha bangakho uzwi nophendulayo wayengekho. Baxhuma ngase-altar ebelenziwe. Bezenjani? Uphi khona? Ngase-altar. Uyabona usingakhuluma la. Nawe uthole ukukhonyiwa ngithi. Nawe ufike wenze njani? Uyamazi wakho maqala. Ungayenzi into itholi yenziwa ngithi. Nawe usenze njani? Uma isiqaku uzobalekela.
isiko la like nasemasontweni kuthiwa inqubo yakuphi hayi uyabona ukuthi uthi ilimaza abantu ilimaza evangeli ngesiyeke ngoba yini isiko la like ulumani nami ngizokusho lokhu noma ukubona kuyinkinga nisakhona amen kunamasiko nemikhuba edala iwaste kodwa ngoba kuxhunywa kuyo ayiyekwa ayijani ngizwe kahle uma ngizwa kahle uxhunyiwe nilalela ake nje ngithathe njengesiko lamakhosi lawa ayingonyama uma ifa ufasibamba ababili lasibafaka ethuneni ayithi right roda isiko baxhumile yayizwe maphaka namanje basezenza dula uyaphuma awubukela abantu abathi bokwenza ingoma kuyosoka abafana ufa 20 ukhona oboshwayo limnandi lesike libulala abantu bathi aliyeke ngoba kwenziwe njani nohulumeni akasho lutho kunezinto eziyi-waste noma ujesu esefile athe ngizokwenza abantu babe nakho ukuphila kuchichile bakhala ngokuthi thina saxhuma Jesu lento yakho uthi usinikeza ukuphila kuchichile uyadlala angeke siyeke lento noma kufathi amen amen haleluya funda baxhuma ngase-altari ebelenziwe wathi ngasemini u-Eliya wadlala ngabo uphi ngasemini Eliya wenze njani angithi uyabona ukuthi kodwa lento abayixhumela isebenzi namhlanje mangikhuluma nje baningi abazocorrecta nje lento engishoyo bayihumushe kabi bathi uyagula lo baba ngeke siwayeka masingethu ngisho namhlanje mwathatha lento umayelo uyiposta hayi ngakho ngithi kodwa bothi mhlawumbe bathi umavundla bamthuka angisathukeki nisekhona Amen. baningi ba-opposa ngamthukeki ngiyamtshela umuntu ukuthi wena uxhumile uthi ma wenza isiko uthi wenza uJesu akafikanga nesiko wafika athi umuntu okudala Udlule. ndeka sekufike lokushada ngakho uma umusha yekela izinto ezixhumile hayi uyakezwa njengabazali bakufunda my God wathi ngasemini u-Eliya wadlala ngabo wathi memezani ngezwi elikhulu noma uNkulunkulu mhlawumbe uyazidla noma echazukile nje noma esohambeni noma elele edinga ukuvuswa noma enjani memeza nje uNkulunkulu njani umsambeni ukhatheka Eliya kodwa awuboni ingane zabantu ukuthi isenkingeni funa base bememeza ngezwi elikhulu bazisika ngawomese nangemikhonto umthetho wabo kwaze kwatshaza igazi kubo kwathi lapho isidlulile imini baprofeta kwaze kwanikelwa ngomnikelo wempuphu uprofeta bona komoya la bona benze njani abaprofeta banamhlanje baye basobatha bona uthi lapha kuluma funda kwathi lapho isidlulile imini baprofeta kwaze kwanikelwa ngomnikelo wempuphu kepha bangakho zwi nophendulayo
nonakekelayo. Yeah. uEliya wayesethi kubantu bonke sondelani kimi. Uthini manje uEliya? Sangiyo nje. Njengoba uJesu ezofa. Hayi. Hawu. Uthi abantu abenze njani? Sondele kuye. Iprofeto zabo ihlulekile. Sondelani. Akakhulumi ngento engekho, ukhuluma ngento ehlula abantu. Yebani yonke lento. Hey Jesu. Funda. Sondelani kimi. Wonke abantu basondela kuye. Wayesalungisa i-altare lika Jehova. Wesani yena? Elalidiliziwe. Ulungisa yini ke? Elika Jehova. Elalinjani? Elidiliziwe. Elika Jehova lenziwaje? Yalungiswa. Uma siza kuyiphasika. Awumadoda. Sizolungisa i-altare likabani? Lika Jehova. Elinjani? Lidiliziwe. Antu yabona ukuthi inyanga yesini. Amadoda. Ulibhidliza kangaka la Jehova. Lithi kwenziwa njani manje? Antu yabona usunenqaba ekuthandazeni. Unabantu abasondayo. Lithi kwenziwa njani? Lungiswa. Amatshe awusuka madoda. Ngeke phela uqhubeke ningalungiswanga. Fansilenze njani la? Oh hallelujah, lungiswa. Sanibonani. Haya. Hey sisazoyikhuluma le. Jesus. Yikho ngithe ngiyakumema. Uze kuleli altar. Bakhona ilungiswa ngani ngamatshe amangaki? uEliya wathatha amatshe 12 njengomumo wezizwe zamadodana kaJakobe. Oh, uthatha yini? Amatshe. Ayishumi nangaki? 12. Abapostoli bakaJesu bangaki? 12. Amen. Asokisekele. Ulungisa into ezolungisa wena. Nikona? Lento elungisa abantu yenze njani izolo? Awubambe ngesandla. Ufunde kuwamakhosi okuqala chapter 7 verse 6 and 7. Sanibonani. Amen. Nithemina ngelila neBhayibheli uzulazi ngoba liyahlula kabi. Manje hamba uthwele ikuze ufake esikhwameni namshekazi. Ngeke usole. Funda phela qala ku6. Amakhosi oqala khona lapha ayi18 chapter 7. Amen. Amen. Wenza indlu yezinsika bude bayo babuyizingalo ezingama50 nobanzi bayo babuyizingalo ezingama30 inompheme nensika phambi kwayo 7 naphambi kwazo isikhwelo. Wenza umpheme wesihlalo sobukhosi lapho ebeya kwahlulela khona umpheme wokwahlulela wawembeswe imsedari kusukela phansi kuze kufike phezulu. Indlu yakhe ebeyokuhlala khona kwelinye igceke phakathi kompheme yayenziwe kanjalo. lalela lendlu yonke yenziwe kanjalo. Buka yona ke chapter 6 khona lapho verse 7. Indlu yakhiwa ngamatshe alungiswa enkwaleni. Oh lendlu fanele ibe njani? Yakhiwe ngamatshe. Khulumani fanele yakhiwe ngani? Ngamatshe. Alungiswa phi? Kuzokwakhiwa leya ndlu. Njengoba kuzokwakhiwa i-altar kulungiswa leya. Sanibonani kulungiswa yini? Ngamatshe athathwe phi? Khulumani lamatshe athathwa phi? Enkwaleni. Bawo. Lamatshe awakwazi ukungena udongeni angalungiswanga. Okay. Ayikho indlela
ayalungiswa ngamatshe angalungiswa. Ezwanjani amatshe mazolo? Ayalungiswa. Uzakhile. Ya. Lalela ke. Abanje belungiswa nje kufutha umlilo. Ayakhathwa. Yes. Usabe nespace sawo. Alingeni itshe odongeni linamaqhuzu nalabantu abazolimala. Nilimazana nje khona itshe langena ngoromo. Alishawa. Yashawa itshe balizokwazi. Lezwejani shawe. Hayi. Alizwela malizokwazi into kaJehova. Ulishaye. Libathe ulishaye. Likhalo ulishaye. Ushaye itshe lo mfanyana egcoba umlomo esalapha. Shaya leli nje. Shaye lento uyishaye isikhumbula ibhlukwe. Ya. Amen. Amen. Isazi ukuthi umfana usintombazana. Naloko amantombazana okuzenza abafana shaya. Uzokwazi into kaJehova ungashawa. Hayi man. Waba ngobhema uTenkosini. Mina yekani le ndaba ukuthi uhlelo kunye uhlelo ngesikhinjanyana kuthe. Oshana mama senithatha lamalaphu nubeka la. Iyashawa le. Yekela le nto yenziwa njani? Ishawa iziyothenga isikeni. Ngakuthi unamabele sifubeni usenza umfana wakho. Wenzani? Shawa umoya. Asewena shawa umoya lo. Wakuvumela ukuthi uhambe nqunu nasemini. Bakhona bazana. Bakhona bangcwele. Sikhuluma ngale matshakiwe. Akha indlu kaJehova. Nikhona? Amen. Wakhiwa indlu kabani? Indlu kaJehova. Uyela wena uchapter 18. Uyalungisa. Ulungisa ngamatshe. Ulungisa altar. Leli altar uzolayitha umlilo. Ngoba nje obushawa nje. Awushayela ukuthi uyazonda. Awukho umlilo wezulu ungalayithwa empilweni kabani. Ungashawanga. Kufanele ushawe. Ulungisela ukwakha i-altar. Okuyokwehla umlilo kaJehova. Umlilo kaSimakade. Wenza umsebenzi ubonwe ngabantu. Yebo. Hawu. Ukhona ohamela esontweni. Ukhona umphetho wenziwa la. Hayi, awufane siyangihlelela mina. Akazi ukuthi uJesu ungaphakathi uhambe yohlanza. Wakunqala abantu nje yini. Uzoba itshele wakhela ba. Ungeza nkulumo. God. Vutha umlilo. Anesibalo. Niyangizwa amatshana ayishumi nambili. Yawakhatha lento. Yawakhatha. Yathi ngawakhatha yawabheka uthami kahle. Yeah. Ungashayi into uthi uzoyikhanda kusasa. Inkosi yami. Ishawa ibeke. Uphinde uyishaye. Emva ka3 years uzofuna abahloli beBhayibheli. Bazoyihlola yini indlu yakho ingahlolwanga inkinga ufuna ngo-expect ukuthi iqheke ngapha khona into ongayenza. Unohlobo lwabazala nohamba nalo namhla kade kusasa selidilikile. Nkosi uJesu. My God. Wakhiwa ngamatshe engashawanga. Sanibonani. Nisekhona. Niseright enkonzweni. Manithi amen manje nisekhona.
walungisa amatshe. Uma walungisa konke, wathatha inkunzi ayihlahlele wayibeka phezu kwe-altar. Ngithanda ke funda esethi thelana amanzi Hey. ufuna iproof. Hayi ngoba uJehova engayiproofa. Kodwa kunabantu okufanele baproof uJehova ngawe. Niyangizwa? Kona abantu okufanele babone wena uJehova vele empilweni kababa. Enza into engakazi yenze. Phela leyo wenza lapha ayikazi benjani. Abantu bonela abantu banamanxeba. Bafuna umlilo ngaphandle kometshiso. Kodwa manje lokuthi mina ngingenametshiso. Ngizoproof simakade ngikho. Bakhona abantu. Loyisimkhonza uphendula ngawo. Uyabona nje musu ushawe kahle. Ushawe kahle. Uthi kumnyama athi lo shayeli athi ngakushaya ithi kuyakhanya kukhanya. Bakhona abazalwane. Nikhona abangcwele. Bathi abantu abakuthakatha bathi indlela yikho athi ngithi indlela injani la. Funda. Elia wathatha amatshe 12 njengomumo wezizwe zamadodana kaJakobe okweza kuyizwi likaJehova lathi igama lakho liyakuba Israel, lizakuba uIsrayeli. Lalela kahle. Uyabona ukuthi lamatshe akusiwa amatshe kahle. Izizwe lezi. Uyabona ke ukuthi mawushaba awusukele. Ufanele isizwe sezweja. Uze kuhlekwehle amandla kaJehova kuzo. Nilalela. Funda. Wakhe i-altare ngamatshe egameni likaJehova. Wenza umsele ngase-altare nxa zonke olingene namaseya 2 embili. Ya. Wahlela izinkuni, wayihlahlela inkunzi, Yebo. wayibeka phezu kwezinkuni. Wathi gcwalisani imbiza 4 ngamanzi. Niwathele emnikelweni wokushiswa naphezu kwezinkuni. Wathi kwenzeni ngokwesibili, wasethi kwenzeni ngokwesithathu. Baphinda ngokwesithathu. Amanzi agobhoza ngase-altare nxa zonke. Wagcwalisa nomsele ngamanzi. Wathi ngesikhathi sokunikela ngemnikelo wempuphu, Eliya uprofeti wasondela wathi, Jehova, uNkulunkulu ka-Abrahama noka-Isaka noka-Israyeli, Yebo. makwazeke namuhla ukuthi wena uNkulunkulu kwa-Israyeli. Akwazeke nini? Namuhla. Ngoba itsheni ishayiwe manje. Kunezinto ezingayibonakala empilweni kabantu. Ungalungiswanga. Waba yitsheni ishayiwe lakhiwe. Awumadoda. Funda. Makwazeke namuhla ukuthi wena uNkulunkulu kwa-Israyeli, nokuthi mina ngiyinceku yakho, nokuthi ngenzile konke lokhu ngezwi lakho. Ngiphendule Jehova, ngiphendule. Uphethe umetshiso. Uthi uJehova kaMessenjani. Phendule Jehova abantu. Abenzi opposition noJehova. Bathi labazalwane. Ozokumeji. Phendule. Uthi Jehova ngenzenjani. 2025. Ake kwanda abantu abazothi Jehova ngenzenjani. Phendule ukuba labantu bazi. Nikhona abazalwane. Ungakhonzela ukuthi bakwazi ukuthi uyesontweni. Abantu bazi ukuthi uJehova uyaphendula. Awuthi amen esontweni. uJehova ufanele aphendule phambi kwezitha zakho. Aphendule kubo bonke abantu abamele nempilo kabantu. Nabadelela igama lakhe. Batshelane bonke bathi hey khona abakhonza uJehova. Mina ngimbonile nomuntu aphendule uJehova. Shout hallelujah.
Nkosi yami. Nokuthi uphendukisela kuwe izinhliziyo. Hey. Wawusuwehla umlilo kaJehova. Kwehla yini bazalwane? Wawuqeda umnikelo. Namhlanje kuyokwehla yini? Wehla umlilo kaJehova. Phasika kuyokwehla yini? Wehla umlilo. Uqeda izifo, uqeda abathakathi, uqeda abasenzisi, ukhela amadimoni. Alike idimoni elama la. Hey, wehla. Wathi phethani kahle. Akekho ngemkhonzelo uNkulunkulu. Olalele sezulwini. Alalele umuntu ehlele emhlabeni. Bakhona abazalwane. Yini ekwehlulayo wena? Ngoba namhlanje uJehova usephendula impilo kabani. Usababele noSimakade bamazi uJehova umkhosi. Ukuthi uJehova unjani namhlanje? Phendula ngomlilo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Phendula Jehova. Wehla umlilo. Funda umlilo wenze njani? Funda. Wawusuwehla umlilo kaJehova. Wawuqeda umnikelo wokushiswa ney'nkuni namatshe nothuli. Nkosi yami. Wakhotha amanzi asemseleni. Yebo. Abantu bonke sebebonile lokho bawa ngobuso babo. Bathi uJehova nguye uNkulunkulu. Ushabantu uJehova nguye. asabisa uJehova ubani. Nguye Alikhuluma ibandla uJehova ubani. nguye Yini? uNkulunkulu. Zonke iy'thixo yihlulekile. uJehova uyini? uNkulunkulu. Hallelujah. Akufanele uhambe uzisho My God nguye. ukuthi uJehova ngiyamazi mina. Nguye. Bengakamboni abakusondayo. Kufanele bamenze njani ukuthi lo nkulunkulu wehlisa umlilo. Nguye. Uyo yini? uNkulunkulu. Kunabantu abasazokuzonda kanti wena oyizondanisa nabantu. Kufanele umpresente uJehova. Hallelujah. Ibe siyavele ubani. uNkulunkulu. My God. Hallelujah. Hey, Igama likaJesu. uJehova nguye. uJehova nguye. uJehova nguye. Nguye uNkulunkulu. Kwasala amashobe ezangomeni. Kwasala iy'thixo ezingomeni. Nguye uNkulunkulu. Kwasala iy'thixo emasontweni. Nguye. Isifikile ingonyama yomndeni kaJuda eyalahlwa ngabaJuda. Bathi asimazi lo osihlanganisa nezinja. Bese efikile akanandaba ukuthi umbiza ngani. Nguye. Akanandaba ukuthi umthatha kanjani. Uvela vele uNkulunkulu. Shout hallelujah. Leli phasika leli sikhuluma uyovele uNkulunkulu. Awuthi amen esontweni. Shout hallelujah.
musithandazela angasoze andilinganiswa nobani, andilinganiswa nabantu, andilinganiswa nezimo. uNkulunkulu wethu oyingcwele, khona abanye bethu kule ndawo amandla aphelile, sebebona ngathi ithemba lisekho. uNkulunkulu wethu oyingcwele, abaprofeti balabhalise beselebrethile, kodwa bakhohliwe ukuthi kunoNkulunkulu ophendula ngomlilo. Nanamhlanje mini sithi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu.
ngenkani. In our businesses siyazivula ngenkani. Egama likaJesu inqondo bezivalwa nguSathane zishistebhe happiness yethu sokuvula ngenkani ngezwi ngegama likaJesu. Inqondo bezivalwa nguSathane in our families zidistebhe injabulo yethu sokuvula ngenkani ngokukholwa ngegama likaJesu. Sendlula simakade siyabonga ukuthi emini sokwenziwe. Baba liphizwi lakho ucela igama ephendula uthi makwazeke kulaba ababhekane nami nabamelene nami. Ngifuna namhlanje bakwazi ukuthi mina ukhonza uNkulunkulu omuhle. Namhlanje abantwana bakho mabathi bephuma kule ndawo, let their neighbors know, noma sebehlekise ngabo ngenxa yendlala, kodwa mabakwazi ukuthi laba bakhonza uNkulunkulu ophilayo. Let their families know ukuthi lo ukhonza uNkulunkulu ophilayo. Let their workmates know ukuthi lo ukhonza uNkulunkulu ophilayo. Bonke ababelana nezwi lakho abakwazi ukuthi laba bangene kule ndawo bakhonza uNkulunkulu ophilayo. Phendula simakade, uhlekisiwe ngebandla sekwanele, uhlekisiwe ngabantwana bakho sekwanele, uhlekisiwe ngabakholwayo sekwanele. Phendula simakade ukuze kwazeke ukuthi sikhonza uJehova ophilayo. Baba ingcwele mina siyabonga, sekwenzekile Nkosi, sekwenzekile. Masiphuma kule ndawo bephuma abantwana bakho besifakaza, sibonga izwi lakho liwile ngenceku yakho. Philithi ukuyibusise ngezelela amandla, uyikhuthaze, uyivikele kukho konke egameni likaJesu. Baba siyabonga ngokukholwa ukuthi simenezele ukukholwa konke sekwenzekile ngenkani. uSathane ethanda engathandi, kodwa sima ngokukholwa. Baba sima ngokukholwa, sekwenzekile egameni likaJesu. Usuku lonke luzo lwakho, amandla nembeko nenkazimulo wakho. Nkulunkulu namandla sinenkani yokukholwa, sinenkani yokukholwa. Asiphathi mantshisa, asiphathi muntu. Uma abantu bephathi izinto thina siphathi muntu. Simangezwi egama likaJesu. Sithi iminyango evaliwe iyavuleka, izinto eziwile ziyakhiwa, izinto ezishile ziyavulwa egama likaJesu. Sikhuluma ukukholwa esizimo zempilo zethu. Baba siyabonga, sekwenzekile ngokukholwa. Usuku lembeko namandla zibuyela kuwe, kuJesu Kristu Nkosi. Amen.